Mina sengibonile akusikuthi uma sishiya izitolo zasemakhaya ama-shopping center asemalokishini ma-shopping center asemakhaya siyothenga kulama shopping center ale esilungwini ingoba wona angcono kakhulu kodwa ingoba siphatheka kahle. Kuma-shopping center asekasi uthi uphuma e-grocery store noma uphuma e-liquor store bafuna isliphu. Uma ungaziyelanga ku-security guard yosinika isliphu uyakubiza sophumile esitoro athi buya ngifuna kubona isliphu. Uthi ungena esitoro sey'mpahla kuma-shopping center nakuma-mall asemalokishini kukhona useso sebenza khona noma ubhuti osebenza kuleso sitolo so uyakulandela ungena le shelf le uyakulandela ungena le aisle lena uyakulandela ufuna kubona ukuthi wenzani uzibona uyisigebengu uzibona nawe ungakhululekanga ukuthi yabona lana abangithembi yingakho agcine umuntu athi noma nginemali encane noma imoto nginganayo ngamane ngigibele emateksi ngiyothenga shopping center noma e-mall elela kuhlala khona belungu uthi uyithengile igrosa uyabona lo muntu uphuma namaplastic akuleso sitolo uphusha itroli yakhe kuleso sitolo amanye ama-security aze akubone uselayinini kuleyo grocery store ubhadala uyakubona usethilini ubhadala aphinde futhi afune ukuthi umkhombe i-receipt islip sakho ukuthi vele ubhadalile. Kanti lento leyo ayenzeki lena kuma-shopping center nakuma-mall ala kugcwele khona abelungu. Uma bakubonile nje ukuthi wobo ubhadala bayaphuma and futhi kunemishini esensayo izinto ezingakabhadalelwa iyabhipha. Yingakho emalokishini nasema-shopping center asemakhaya ubugebengu kuyatshontshwa hayi ukuthi ngoba benza lento ukuthi ba-check wonke umuntu isliphu akutshontswa. Ingoba banake kakhulu lezinto engicabanga ukuthi kuba abazinaki ngoba phela le mishini ebhiphayo ebanga umsindo umuntu angakabhadali ikhona kizo zonke le zitoro uyayibona. Kwesinye isikhathi umuntu uthenga into encane nje uyithengele 6 ku-liquor store esemakhaya hayi ungayifuni neplastiki bese uphuma umfona soyakulanda sophumile ufuna nedi isliphu and bahlale baphethe ibholpeni la baseyitoro zasemakhaya nasemalokishini hlala phethe ibholpeni security lakhona livimba wonke umuntu lifuna nje kusayina noma limakhe lesliphu ngebholpeni. Lento leyo akusiyinto e-right man nisenza sifile ngathi siyaganga okanye thina abantu abamnyama asithembekile.